Emadlebeni nami kusho umsindo ongatheni simo osabalozi mina ngibhodla idlozi. Emadlebeni nami kusho umsindo ongatheni simo osabalozi mina ngibhodla idlozi. Ngazalwa ngifumbethe ishoba neqhabanga okungumfanekiso wokuphila idlozi lami ngizange ngaliphika njengezambane ngaliphila. Phakathi kwamabili nginokubona wesifazane ophuma phakathi kwamandamba embethe ibhayi kumina kusamnandi. Ukubona umuntu omdala ekhala ekhihle esikanandi engiyugwayo emakhala isimntanami intongela. Gogo anginakunivuma mina ngumbhalo wezinkondlo nje. Athi ugogo mntanami ufakazi nalezo zinkondlo wayiphiwe yimina. Ngafika kuwe nebhayi lezangoma elingumfanekiso wempilo yakho. Phakathi kwamabili nokuba nelawulo ngibona incakathi ngena phakathi kwezegceke mntanami awunakusiphika. Emseleni elanga phesheya mfula nginokubona isalwazi isikhala sikhipha amandamba nosawuqo yasamaqaphela ngisibuza gogo ngani ukhala uthi njalo mntana mangifika kuwe ngenhloso yokuzokunika ishoba unokungishaya indiva unokungitshana ngembhalo yezinkondlo engakazi akubekela isinkwa etafuleni kulungileke mzukulu singakulandi ngibhokise sekubeka emathuneni etafuleni hawu gogo usuyangishwabulela athi mntana mayi ngoba ngikushwabulela kodwa utshana ubulele buvuswa ngomlilo ngase ngiyaphaphama mengiphaphama emadlebeni nami kusho umsindo ongatheni isimo sabalozi mina ngibhodla idlozi ngingumxhumanisi wabenyama nabangasekho ngifunga abangasekho okhokho emsamo endlini yangasenhla isimo sesigubhu sezangoma dlozi bekuphika mina ngikuvuma bengitshena ngama-testimony mina angiyena umoni phakathi kwamabili nginokubona wesifazane ombethe ibhayi ubheka lapho wese